Sanibonani guys, and welcome back to my YouTube channel. It's your girl Ulungi aka Uluzipo, and I'm back with another story. But first of all, welcome to my channel. Go subscribe, like, share, click notification bell so that you'll get notifications when we post that story without wasting your time. Another day, another story. So story says I'm telling guys, and it's more of an advice seeking kind of story. So okay, usipalelile ukuthi hayibongaze ngagowa ngithi mina yini uthi ifethu nginenkinga la uthi ngikhule nje ngathandana nalogayi uyedwa. He was my first. Uthi ngathandana naye umfana uyayithanda ingane but besingayitholi ingane yabo. Uthi umfana ayithande ingane kodwa singayitholi ingane and I wasn't ready because sasebancane yabo. Uthi hayi okay cool. This one time ngana mangicela athi hayibo mngane asihambe siye kwi-groove. Uthi mina I don't like abantu abaningi yabo ngifila nje some type of way mangiphakathi kwabantu abaningi. So kodwa ngoba kwakucela umngane wami ukuthi sihambe siye kwi-groove, I was like no okay cool so hamba. Uthi sihambe siye kwi-groove. Uthi mangabe sifika kwi-groove ube mnandi phela igroove ihlezi mnandi yabo. Uthi kodwa ivuke lento ekimi ukuthi ngiba nenye into mangiphathi kwabantu abaningi ngathi ngaphuma ngiyoshaya umoya ngiyohlalela ngedwa nje ngibe right yabo. Uthi ngiphume ukuthi mangiphume ngiyoshaya umoya engifice nangu noRazo nayo ihlalele nayo uzoyishayela umoya phandle kusho ukuthi ubabisa abantu vele abangayithandi igroove. Ngilinda umngane wami ke la ngaphandle ngihleli neRazo manje sengithola sengihleli neRazo. Uthi hayi okay cool sixoxe neRazo sizwane neRazo sizwane ayikuze kube ngathi sekuyabanda yabo iRazo nemoto ithi Razo hayi ngena la singene la emotweni sihlale khona. Uthi ugela okay cool singene sihlale emotweni neRazo yonke into right yonke into igrand. Uthi jiki house siyaqabulana neRazo sekuyalalwa sekuyi-one night stand. Hayi usugela okay exchange ama numbers ke kulaleni kwethu-ke noGayi ayefike nomngani yabo nje mase siyahamba ke futhi I assume ukuthi angazi noma bahanjiswa uGayi noma bayihambela kodwa wagcina behambile ke. Uthi hayi okay sihambe siyaxoxa-ke noGayi yabo. Uyabathi umuntu oserious onomuntu wakhe okhulile nje yabo ukuthi uGayi oserious ngempilo lo waya. Hayi nami futhi ngitshela ukuthi hey kwenzekile but I'm not expecting a relationship or anything from this guy yabo because vele bengigange and ngiyazisola kwangalento engenzi because angikaze ngicheat before ngiyaqala ukucheat empilweni yami and nje ngizolala emotweni wesiphathi. Hayi usugela okay cool ngikhanselishe kwayimini ukuthi okay kwenzekile it's fine but ayikho enye into awukho enye ama-dealings esizowenza nalobhuti. But I do have his number, he's got my numbers yabo because wa-check-a nokuthi sambe kahle na okay cool. Uthi ugela hayi kuhamba isikhathi ngizwe mani ukuthi umzimba wami awukho right ngiyaphalaza ngiyagula kuningi it's a lot yes. Uthi ngale ndlela leyo ukuthi ngimtshene ubrothers ukuthi hayibo mfethu angazi because nginawo vele number yakhe ngitshela hayibo mfethu yazi angazi kwenzakalani ngiyaphalaza kwenzakalani and I think ngikhulelwe. Hayi athi uGayi hayi angazi ke mina yabo angakhombisi nje ukungabi interested futhi angakhombisi ukuba interested yabo. Hayi okay cool bese-ke ngivedane mina ngithatha ingane ngiyise kumuntu wami kwaziwe nje ukuthi ingane umuntu amajabule wema uthi ajabule ahlanye yezwa yini ngokuthi nje ungimithisile sesizoba nengane. Uthi nje kube i-happy day nje ukuthi hayi umuntu sezoba nengane uthi happy ngale ndlela le. Hayi uthi nangala ngimtshela ubaba wengane ngishizana ingane ngimtshela ingane izelwe uthi wenza yonke into ubaba wengane but nje kuukuthi uyenza icasheni yonke into mayenza ekhaya kube ngathi izinto engizenzela mhlawumbe ngokuyiphantela kwami nani. Uthi ubaba kodwa has been there from day one yabo ngalendlela ukuthi ngisho ingane ngiyakwazi ukuyintshontsha mhlawumbe ngimphambisa ukuthi eyibona nani. Uthi ugela hayi kuthi kusenjalo ugela ukala ubaba lo abambe ukuthi kahle there's something going on endodeni yakhe. Hayi kushuthi-ke ugela vedane atshontshe inamba yale ntombazane lwesibhalelile ayifonele ayibuza ukuthi ya kwenzakalani. Uthi lo ngivele ngikhuluma iqiniso lokho ukuthi kwenzakalani. Shuthi isitori asisho ugeli nesashiwo uyindoda yakhe simeshe. Hayi intobani ibone bese intobani ngiyafisa ukukubona sihlangane sikhulume ngalento le because angithandi lento kulokhu nisinikhani ihlangana ngingazi. So ngizocela ukuthi sihlangane mangabe kuthi khona ingane kumele izwela ekhaya ngizoba involved nami njengomuntu wakhe yabo. Sugela ngithi hayi okay vele angaze ngithanda nalowo muntu nje kwaba yinto nje yabo. Hayi usugeli-ke babe kube khona-ke i-relationship from the real father's side.
kodwa manje-ke uthi ingane iyakhula njalo iyakhula. Uthi lo ukhona ngegama nje ukuthi ubaba wengane but umfana oselokishini nje ongenasikhathi yabo ongayisapport akanokuthi idleni yenzani yonke into enayo iyenzelwa lo baba wayo wangempela. But i-trick yami ukuthi how do I tell ifamily yabo. Uthi futhi ngitshela ukuthi hayi ngoba kunamadrama kunalutho ngizoyithulela. Sihambe iminyaka ingane ihlezi yabo ngisnikisa but manje ngoba naye sisile sengiyasaba ukuyisnikisa ngoba isizohamba phela iyokhuluma isho gogo ukuthi hayi mina kade ngiyobona baba nani yabo. Uthi-ke ngoba ayisayi-ke kubo the moment nje yaqala ukuhlakanipha ngangabusayisa kulo baba wayo yazi ukuthi ubaba wayo ilo guy. Uthi hayi okay but lo guy akekho nje ndawo akenzi lutho akayenzeli lutho ingane. Uthi hayi okay cool kuhamba iminyaka. Uthi ingane ithi masisithe xaxa ngeke ngisho iminyaka. Uthi ingane sisithe xaxa ubaba wengane wangempela useyayifuna la ingane yakhe uthi yena angeke kwazi ukuthi ingane yakhe kuba uthi wayigcina ingakazi lutho ayimazi lokho eprovide ngezinto kuphela nayo yayidinga ingane yakhe so uyalwa-ke manje ubaby daddy wangempela. Uthi sengahlukana lo baby daddy lo obelokhu yazi ukuthi ingane yakhe senginomuntu omusha. Ekubeni kwami nomuntu omusha si-right nomuntu omusha ayinankinga but ubaby daddy usevele waphenduka umdlwembe into esatshwayo endaweni nje kuyazi ukuthi lowa yabo uyile-terrorist. Uthi nje ilo muntu lo ongenza nje into ongakazi uzoyicabange emhlabeni. Uthi so ubaba wengane ufuna ukuze ekhaya ezohlawula ingane yakhe ukuze ezokwazi ukuba responsible kahle ngengane yakhe. Ngala anginankinga nalokho but inkinga zami zo2 ifamily yami indlela abantu aba-strict ngayo angeke beze beyithathe kalula ukuthi and ngihlala nomuntu omdala mhlawumbe ngavele equleke ugogo wami mhlawumbe ashone mengezwa le ndaba because uyakholelwa kimi kakhulu ukuthi ayikho nje into engasile engayenza wenza ngisho ngama ama-example menza ama-example because akakholelwa ukuthi khona into engasile engaqhamuka kimi. Number 2 uma ngabe iphuma le ndaba indlela umfana ayinkinga ngayo engabulala ngisho wonke umuzi wasekhaya sife sonke siphele because ulowo muntu nje ayiyena njengamanje. Uthi-ke iy'nkinga zami ilezo zo2 angazi ukuthi ngenze njani. Do I go ngoba futhi uthi into enzima kakhulu ukuthi umfana uhlala endaweni wasendaweni so ngisho athiwa kuyafika kuzohlala. Uthi ugeli-ke inkinga yami ukuthi ngisho ngathiwa-ke bayafika mhlawumbe ngesinyenyela-ke hle let's say mhlawumbe I manage ukuconvince abazali bami ngibatshene-ke bebe right but ugayi ake kuthiwe-ke unayo into bayafika-ke mhlawumbe kwasithina sodwa siyifamily but then endaweni kuyaduma uma ngabe ukuthi khona umuntu ozohlawulwa or ozolotsholwa eventually umfana uzozwa and uzokwenza njani uzosenzani ngoba phela umfana lo akadlali nabantu. Number 2 ingane ngiyitshena kanjani ingane ikhulile yazi ukuthi ubaba wayilo waya isikhule ngale ndlela yokuthi isifunda isikole sise primary sihlakaniphile yazi yonke into so kunzima. Uthi I cannot deal ngicela nje umuntu ozonginikeza i-advice yokuthi ngenze njani ngempela kule situation kanje because sengihlala isikhathi eside and ngiyahlukumezeka and ingane iyakhula and ubaba wayo manje usenoshiki uyasho ukuthi yena ingane yakhe uyayifuna so manje ngistakile ukuthi yini kahle engimele ngiyenze. So if you do have i-advice for usisi wethu lo sibhalile ngiyacela ukuthi usendele i-advice yakho kuma comment section usho ukuthi wena ngicabanga ukuthi yini ekumele ayenze ukuze aqede i-situation. And also guys nawe mangabe ukuthi une story or une advice oyidinga ye-serious awazi ukuthi kumele wenze njani ngizoshare inamba yami la ngicela ungisendele i-voice note ku WhatsApp. Ngiya appreciate kakhulu ama stories enu. Thank you so much for tuning in. Ngiyanithanda.